Greetings to you all. This is Umkhulodla Ngonyezi Impande Egawula Ezizweni. So today I have this topic. It says, if you don't hear these 10 signs in your ears, you don't have idlozi lasemanzini. You really don't have these spirits, lo moya ohleli ngaphansi kwamanzi, noma imimoya ehleli ngaphansi ekujuleni kwamanzi, lapho abantu abadala becashe khona behleli belindele zonke izinto abangase bazenze ngabantu abaphila kubo, which is us, abantu abanemimoya, abambethwe imimoya. Amen. So, number 1, blocked ears. Iyavaleka indlebe yakho. Okusho ukuthi ngenkathi lo moya uphakama, angisiphela uhleli ngaphansi kwamanzi. Wena mongena emanzini noma mhlambe usolwandle noma kephi, angithi lamanzi aze akungenela ablockeke, okukhombisa ukuthi angene ngaphakathi. So lo moya uphakama ngisho uhleli endlini, zivaleke indlela, uzizwe futhi nokuthi isikhala amanzi. Lo moya usuke ungaphakathi kuwe, usuke uhleli kuwe ngaleso sikhathi, okukhombisa ukuthi kunento okumele ukuthi uyilalele, ekumele ikhulume into eliqiniso kuwe, bese uzwa umcabango ukuthi umcabango wakho wona ukhulumani ngaleso sikhathi. Ufikelwa yini, iziphi izinto ezikufikelayo ngenkathi lamanzi ephakama kuwe, ngoba lo muntu uphakama ngamandla nawo, ngoba phela siyazi ukuthi ulwandle lunamandla. Ke uzozibonakalisa kanjalo ukuthi sengikhona, sengifikile-ke manje, sengizokwenza intando yami kuwe. Uyabona? Umuntu okuphethe, he or she owned you. Uyabona? Into enjalo bayede. So, number 2, singing voices. Kwesinye isikhathi uthi mawuguqa phansi uyakhuleka, noma uthi mawuhlele embedeni mhlawumbe usuzolala, uzwa abantu abazohlabelela, noma uzwa umuntu oculayo. Uyabona? Noma uzwa abantu abaningi ngaphesheya, kube ngazi umuntu ongaphesheya kwakwini kodwa uyahlabelela, noma bona bayahlabelela. So leyo nto leyo isikhombisa ukuthi siphakeme kuwe, siphakeme. Mawenzele konke okuhle kubantu abadala, wenze lento ekuthiwa i-connection, cause ukucula kudonsa umuntu. So nedlozi suke likudonsa lasemanzini ukuthi nginake. Suka kulowo mcabango, mhlawumbe usuke usemcabangweni ojulile, mhlawumbe awukho right esimeni sikamoya, izinto azihambi kahle, usuthi usihleli phansi, kube ngazi lo muntu olidlozi uzofika ngenduduzo kuwena to heal you with singing. Uyabona? So idlozi lasemanzini linemfihlo, liyayenza leyo nto leyo, hhayi kancane, ngaso sonke isikhathi. Amen. Number 3, you will hear someone calling your name, kodwa uhleli wedwa endlini. Uwedwa, akho muntu, akekho umuntu okhona, hleli wedwa, kodwa uzwa umuntu okumemezayo. Mhlawumbe athi Silindile, Sifiso. Uyabona? Xaye kuthi hayibo, there's no one, but there's someone who's calling me. It's very scary, but into esuke ikukhombisa ukuthi pay attention. Kunento ezayo, noma nginake ngiphakame kuwe, ngiyakumemeza, kumele usabele. So if umuntu ekumemeza noma idlozi lakhe likumemeza, ngoba usuke ungabi nakuqonda ukuthi idlozi liphi, umkhulu noma ugogo. Sometimes you can hear ukuthi ngibizwa umuntu wesifazane, sometimes you can hear ukuthi no, this is a man, right? So kubalekile ukuthi if mawuzwa umuntu ekumemeza lithongo engekho, uqe phansi ngedolo, ukhuleke, usho isibongo sakubo komalume ukuthi bantu abadala ngiyacela, mekuthi khona inkinga noma khona into engekho njengamanje ngiyayisusa. Pray, khuleke kakhulu ngenhliziyo emhlophe, futhi uyithembe into eshoyo. Umthembe futhi lo muntu okubizayo ukuthi no, ufuna khona into ekumele ngiyibheke lento. So liphakama kanjalo-ke bayede. Number 4, you will hear the phone ringing, but it's not ringing.
there is no phone call, as if like there's someone is calling you. Okay, lo muntu uyakubiza, call, kunento ezokutshela yona, noma kunento ozoyithola ngenkathi ukhuleka, noma kunento kumele ukuthi uyibheke ngaleso sikhathi. So phone ringing nje, kodwa ifoni yakho ithulele futhi noma mhlawumbe icishile, lokho isikhombisa ukuthi sikhona, kodwa sinemiyalezo esifuna ukudlulisa kuwena. Uyabona, siyacela ukuthi ushiye konke okwenzayo, unake thina ngaso sonke isikhathi. Number 5, you hear the ocean waves. Kube ngathi usemanzini ukuthi uhleli nabantu, mhlawumbe you nearby people or you are alone, kodwa kube ngazi ususolwandle, uzwa ama-ocean waves. Lokho kusuke kusho ukuthi amanzi ayakudinga, noma idlozi elikhulu liphakeme, ngoba liphakama ngamandla, ingakho uzwa ama-ocean waves. Noma it's been years awukaze wayenza cleansing, lento iloku njalo kube ngazi ususolwandle ngaso sonke isikhathi, awuyena umuntu osondelene kakhulu namanzi, kodwa phila kuwena. Idlozi lihleli kulawo manzi, liphila phakathi kuwena, kodwa wena ngeke wenze lutho, uzoyihlalela nje ungayi olwandle, ngoba wena uthemba izinto lezi ezingakusebenzeli, kodwa labantu abakusebenzelayo bakwazi ngisho ukuphakama kuwena, basikhombisa ukuthi sicela wenze ushintsho ngempilo yakho njengamanje, ukuze izinto zakho zibe lula, ungabi semzimeni. So udinga ukuba cleansed, ube muhle, ukhazimule, into zakho ziqaqeke, usuke kusize obhekene nalo njengamanje. Amanzi ayakudinga, uthole ukugezeka, bayede. So number 6, you will hear a disconnected radio. This is very strange, as if like there is a disconnection between you nedlozi lakho. There is a sign nokuthi ngoba ngazi i-radio yahlihliza, ungcolile. Ungcolile, idlozi lakutshela ukuthi ungcolile, angikwazi ukufinyelela, fuze ngabe uyangizwa kodwa ungizwa. Indlebe zakho kube ngazi ithi i-radio ehlihlizayo, disconnected one, but there is no connection. That spirit at that particular time so ilikutshela ukuthi mina nawe asihlangene, kumele kube khona okwenzayo ukuze ukwazi ukulalela. There is a blockage, kunento efihlile, there's a mist or whatever, engumoya omubi evalile ukuthi kube khona into ethola edlozini lakho. So idlozi lakho liyakhombisa ukuthi no, hayi ngoba ngisuke like completely, but njengamanje mina ngihleli kuwena, kodwa ngicela ukuthi ususe into enjalo, kunento enje. That is how it speak to you ngaleso sikhathi, bayede. Number 7, the water comes out inside your ears. Hawu, uzuzibuza ukuthi soloku ngaba yingane kodwa indlebe yami inokuphuma amanzi. Kwenziwa yini lokho? Lelo dlozi lisuke likhulu, maningi amadlozi akuwena, aze azibonakalise kuwena. Maningi, uhamba nabantu abaningi, wembethwa amadlozi amaningi asemanzini. Ingakho uma usempilweni ufisa ukwenza izinto eziningi empilweni, sithatha ngala, ushiye ngala, wenze ngala, wenza ukuthi nokuthi, kodwa kuphumelele. Not ukuthi mhlawumbe into oyenzayo iphumelele, but wenza izinto eziningi kwawena uzuza ungazazi ukuthi kodwa Nkosi yami kumele ngifocuse kuphi, ngoba konke kuyeza ngapha nangapha, kodwa kusalayo wembethwe abantu abaningi. There are lots and lots of ancestors abakuwe spiritually ngokwesimo samanzi. So idlozi lakho liyakucelela ngaso sikhathi, noma liyakutshela ngaso sikhathi ukuthi sihleli kuwe, sisele ngisho indawo. Ingakho umuntu onenkinga enjalo fanele ukuthi ngenye ilanga uma uhamba ulanda abantu abadala ubalande, bafake endlini, ngoba baningi, bangeniswe
Number 8, indlebe elumayo. Feel like you can scratch your ears. They feel like tickling or whatever. Kunento nje ezwakale ngazuthi iyakuphazamisa. Amen. So indlebe meyenza njalo, idlozi lakho lisuke lingekho esimeni esihle. Okay? So ingekho esimeni esihle. So kubalekile ezumuntu onenkinga enjalo ugeze ngoba umzimba usungaphelele kuwena. Kumele uhlambulule umzimba wakho each and every day, uthola ungongcoliseleka. Uyabona? Kukhona lemimoya ephazamisa idlozi lakho engamele ukuthi ibe kuwena bese uzwe indlebe zakho ziluma. Uyabona? So number 10, unclear voices and mumbling voices in your ears. Lokho kusekukhombisa ukuthi unedlozi asemanzini. Ngoba ungakakwazi ukulizwa noma uzwa ngathi abantu bakhuluma kodwa ayikho lento eyenzakalayo. Still nawe lakho umuntu ongcoliselekile, udinga inhlanzeko, udinga ngisho ukugeza nangenkukhu emhlophe ukuze idlozi lakho libe active. Lelo dlozi lisefuna ukusebenza ngoba liyakhuluma kodwa awulizwa. Lona eli-active ngempela-ke lenza njalo. Elifuna ukusebenza manje. Kwelinye idlozi linesikhathi salo. Ingakho idlozi lingafanele lize lihlodle ukuthi lenze into. Kufanele lenze into ngesikhathi esifuna ngaso ukwenza leyo nto. Hayi umuntu ahlohla idlozi ukuthi abantu abadala kufanele ngenze njani manje. Ilona ekumele likutshele. Kumele likutshele ukuthi kufanele ukuthi wenzeni. Hayi wena uloku ubuza izinto nawe ongazazi. Ongeke futhi uyithole impendulo yazo manje. Lizokutshela ngesikhathi salo. Ngoba kuthiwa there's a God timing, there's a Dlozi timing as well. Kumele ukwazi ukubekezela, to have patience. Ulinde kuyeza kuzobonakala. Njengoba uhlushwa indlebe kanjena nje, lalela njengoba kade ngichaza ukuthi kumele ukulungise kanjani lokho ekhaya. So awuyenze lento, ulandelele imimoya. Imoya emihle ehlanzekile. Wena njengoba phela usemhlabeni, uphila nabantu, wenza izinto ezahlukahlukene. Nawe wazi ukuthi cha, izi-wrong lezi zinto uzenza kodwa uyaqhubeka uyazenza. Kodwa-ke masefuna njani? Ufuna abantu abazokukhalisa, kube ngazi uthakathiwe. So number 10, painful ears, nendlebe ezibuhlungu. Hamba odokotela, uhamba nani, zibuhlungu indlebe zakho. Idlozi lakho liyasetshenzwa futhi liyamenyezwa kwa wena likusebenzile. Ingakho ukugula nje kanje, indlebe zakho azilungi. Kumele qale kubuyiswe leli dlozi lithetshwe kuwena, elithetsheliwe. Libuye lize la ukhona. Kusuke zonke izinto engadingakala empilweni yakho. Kugezwe lemimoya ekuwena. Abantu abaphakame ngedlozi lakho bayiyeke into enjalo. Liphilele wena, lingaphileli abanye abantu. Ngoba manje amadlozi esinawo asephilela abanye abantu ngoba thina simele senze izinto ngendlela, sigade njalo sonke isikhathi. Idlozi nje ayathathwa guys. Ayathathwa ngempela, izinto zenzeka ngenye indlela. So umuntu nomuntu manje kumele ayiqonde ukuthi mina ngiwumuntu onjani. Mengihleli ngizizwa nginjani. Yiziphi lezi nkulumo eqhamuka ngihleli ngedwa ezikhomba ukuthi mina ngihamba nabantu basemanzini noma ngihamba nabantu abaqhamuka ey'ntabeni ezile phezulu. So ingelosi guys ifuna umuntu onesimilo, ifuna umuntu ozaziyo, okwazi ukuba yedwa, ongahlali nezizwe kodwa ophila impilo yakhe. Once waqala waphila impilo yomunye umuntu, seliphambene-ke manje idlozi lakho. Uyaliphambanisa, kwawena uyaziphambanisa. Usuphila impilo yamanga. Impilo nje oyiphilayo njengamanje eyamanga uma wenza ngaleyo ndlela. So zama ngayo yonke indlela uyiqale lento yendlela yakho yokukhanya ukuthi ngizolalela idlozi lami.
ngizolalela idlozi lami elifisa into ngami enhle. Idlozi elihlala liletha into embi, kodwa elibi lethi into embi ngempela. Amadlozi amabi ayaphakama abantu abadala, ziyaphakama izitha. Idlozi elibi nje liyisitha. So there's this thing people do not understand. If idlozi lakho lingaphakeme nenhlanhla yalo, impilo yakho izoma. Uzofila izinto zinzima and hard to get things that you want in life. Ngoba kunomoya obambe lesi sikhwama esiza nempumelelo kuwena. And then wena awuyiphakamise le mimoya, kodwa iyazibonakalisa kuwena. Try by all means to do izinto zalo kuqala, then you will follow. Okay? And try to not confuse these things like iba uwe. Remain like that. Ulandelele le mimoya le. Ungalandeleli izizwe ukuthi lezi izwe zithi landelela indlela idlozi elikholele ngakhona. Then uzowenza lento elishilo, ungenzi into ongatshelwanga yona. Iyona into enishaya kakhulu esithunweni. Nenza izinto ongazitshelwanga yona nezinto ezindala kuwena. Ngoba uzwe kuthiwa noma ubone ngaso sonke esithunweni sihamba ngale ndlela le. Ayifani indlela yasesithunweni, ayifani ithunywa. Asisoze safana. Kwawena awufani nami, nami angifani nawe. So akusoze kwafana kahle kahle. Qala into otshelwa yona imimoya ephila ngale enamandla, ekwazi ukubona ikusasa wena uyilalela empedeni. Likutshela idlozi ukuthi khona into ezayo, khona into ezokuqeda. Fanele uvuke phansi usukume. Ngiyacela bandla ngingaze nginyuka ushukela. Ushukela uyanyuka guys. Nginola kakhulu abantu abadala. Nginolanga impela ngiyalo. Ngiyalwa nemimoya. Ngiyalwa nomuntu owenza into ebhedayo. Ungayenzi into ebhedayo. Uyabona? Siyakhuleka la, siyanqoba imimoya, siyathandaza, siyacela izinto kumele zibe kuthina. Noma ngabe yini iyalahleka kuwena mayibuye. Awusimo ukhuleka usho njalo ngoba ziyalahleka izinto zethu. Zithatha abantu abamaqili, abenza okubi. Awuyimemeze lento engekho kuwena. Ibuyele kuwena. Uzizwe nawe cha ngiphelele. Ngoba uzizwe ngathi ulahlekile nje. Shuthi khona la umenyezwa khona. Khona la ubizwa khona. Awuqale manje uzibize. Usicele la umbelwe khona noma khona la umbelwe khona. Ukuze labantu abakuwena baphile kuwena babuye. Baphakame futhi bekuthi abaphakeme. Abashoda simele baziveze manje. So ngiyacela ke emakhosini, asikhanyeni. Umuntu ohlushwa indlebe uyazazi ke manje ukuthi kahle kahle ikephi inkinga. Uyabona? Ngiyacela ke namhlanje ukuthi awusibheke lapha ekhaya. Uzilaphe ngempela. Lalela izindlebe bese ulalela idlozi. Uzwe imicabango yakho ukuthi ngaleso sikhathi ikhulumani. Ngoba sometimes there's this type of thing, there is a spinal cord, a vibration, okukhombisa ukuthi idlozi lasemanzini liphakeme. Kube ngathi uyaqhaqhazela, kube ngathi umzimba uyasonga lana, kube ngathi izinto ziyahlangana, zonke nje izinto ezisemzimbeni, wonke ama-organs akho angazi ukuthi ayahlangana. Idlozi lifuna ukuphakama. So namhlanje ke ngiyacela uphakamise idlozi lakho, ulilalele. Uwenze into otshelwa yona. So ngiyacela ukuthi manibe nosuku eluhle lapha emakhaya nenze nilalele. Bayede ngonyama zezulu. Siyathokoza.